Kuyajabulisa ukubona ukuthi abaculi bamaskandi noma abaculi nje bebonkana abagcini ukushaya music kodwa baphinde futhi beshintshe nezimpilo zabantu noma zabalandeli. Owesifazane wakhala inyembezi bona uKhuzani waphumelela obala ngendima uKhuzani ayidlalile empilweni yakhe nasempilweni yengane yakhe naye uqobo esafunda isikole. Waphinde waphumelela obala ukuthi umlandeli kaKhuzani. Nangisisi wamsiza ingane yakhe enhloko. Yenzani ngani? Yabo izinto zathi yabo ingane nami enhloko. Wani bakhuluma amagama. Ingane yami ifunda grade 9 manje. Athina amagama. Washo wathi. Angikhona ukukhuluma. Ngifuna izinyembezi. Ngicela angazi singakhuluma kanjani mangabe ngi-right. Ngitshela ukuthi athini bangilapha ingane ngi-right manje iyafunda iyayimisela nezinto ayithola kuba ngiyathanda umlandeli wakho uqotho.